Ngikubingelela mbukeli kwesimanje sikuhlela zona indaba ezifika ngaso-ke isikhathi indaba ey'ngena njengamanje uMax Mfoko Makhanya uphikise laphana-ke yona-ke indlandlalazi eyaziwa kakhulu ukuthi-ke iyasazi-ke ngempela-ke isiZulu-ke odabeni lwakhe-ke laphana-ke umnumzane-ke indlandlalazi ngesikhathi-ke ibeka laphana-ke ukuthi yini-ke ngempela-ke umnumzane yasho indlandlalazi ukuthi-ke umnumzane-ke laphana-ke iyona-ke inkosi. uMax ubeke eseyiphikisa yona-ke indlandlalazi awuzwe uMax-ke ukuthi-ke ubeke esethini-ke kuyona-ke indlandlalazi kuyona le video mbukeli-ke engizothi ngushiye nawo njengamanje. Siyabonga. Ngayicacisa le ndaba. Umnumzane inkosi yesizwe. Uqamba amanga wena. Qamba amanga nje akuhlaza. Wena ndlandlalazi yomkhonyovu uyogcina ungaphikiswa obhululu bakho nabakini kanye nazi incelamthondo zakho lezi ezihlezi zivuma yonke into zithi wena uyisazi isiZulu. Uyovunywa yizo lezo zinja lezo la koMakhanya thina umfana simqonda ngqo simtshela ukuthi uqamba amanga wena. Qamba nje akuhlaza amanga. Wena qhubeka nokuba imbongi lapho upractice ulumbanise onkamisa lapho uhlangahlanganise amagama lapho ube imbongi njengoba uyimbongi nje. Uyabo? When it comes to ukuba ingcitha buchopho kushiyele nathi lokho. Awudalelwanga nje ukuthi ube ingcitha buchopho wena. Wena uzalela ukuthi ube imbongi njengoba ulumbanisa onkamisa ubhizi uhlanganisa inkondlo leyo oyikhulumayo. Uyabo? Phela kunomahluko phakathi kwembongi nomZulu. Uyabo? Although imbongi kweyakwaZulu kodwa kufike kube nomahluko ocaca ukuthi lo umZulu oyimbongi lo umZulu ngokuzalwa ngegazi nangolimi. Thina sikhuluma ulimi, wena ukhuluma inkondlo, ukhuluma ubumbongi wena. Manje lento oyikhuluma nje ukuthi umnomzane inkosi yesizwe, qamba nje amanga nje, uqamba nje amanga. Qamba nje amanga kuhlaza. Lonto leyo irrelevant even ngisho with the word mnomzane. Mnomzane, even the word itself, mnomzane. Uphikiswa nje ngisho iminingi yegama elithi mnomzane. Qamba nje amanga. Inkosi yesizwe, inkosi yesizwe. Kuthiwa ndaba ezitha. Siyazi ukuthi nakhona lo ndaba ezitha loyo wahlanganiswa nje ngendlela erongi ngoba akekho undaba ezitha ongena owakandaba koMbatha. Undaba ezitha nje kumele kube owakaMbatha koNdaba. Uyabo? Kodwa ke ngoba ke ulimi luyakhuluphala lunonophale. Siyawuthatha undaba ezitha su-adopte suwufake la sibona khona ukuthi kuhloniphekile uzothi mawungena khona ulethe leso sidima naleso sithunzi. Ngoba lunjalo ulimi lwesinguni. Ulimi lwesinguni luhambisana nesithunzi nesidima nenhlonipho. So igama like lithi liqale endaweni ethile ngenxa yamandla nosithunzi nenhlonipho equkethwe ilelo gama. Bese lithathwa lelo gama lifakwe kwezinye indawo ezirelevant ezifanele ukuhlonishwa. Wasawuthatha kanjalo undaba ezitha sabiza wonke amakhosi ngokuthi awondaba ezitha. Although sazi imvelaphi yalo ukuthi livela lapha koNdaba, koMbatha la livela khona. Kodwa kuchaza ukuthi kwakumele ligcine khona. Ingakho ke siyakwazi ukubiza amakhosi ngokuthi ondaba ezitha. Isiphuqephuqe sesiphukuphuku nje singayitshela ukuthi masithi indaba ezitha sisho enkosini bese eqhamuka azositshela ukuthi hayi siphambanisa isiZulu. Siyasazi isinguni.
siyasazi isinguni, kodwa igama sisuke sidonsa ujuice lokho kuthiwa uju, ushukela wegama, sidonsa ubumnandi balo ebese sihambe sizwakalisa ngalo eindaweni la kuduma khona, sifuna kuzwakale loluju likashukela oluqukethwe leli gama. So uNdabezitha inkosi yesizwe nje kuphelela lapho. Kamenje ukulona uthatha igama lobunomzane nihambe nilipenda nilinameka yonke indawo nihambe niligxisha. Igama lobunomzane igama elizimele, elinemeaning eyimele, eqondene nohlobo lwesigaba oluzimele. Alihambe lumataniswa nesigaba sasebukhosini, lumataniswe nesigaba sobudoda, hambe limataniswa nje. Igama lomnomzane lizimele, linomqondo ozimele, linesigaba salo esizimele futhi. Kuyaziwa ukuthi umnomzane indoda esiganisile, udlule esigabeni sobudoda uye esigabeni sobunomzane. Lobudoda nje obushoyo wena uthi ubudoda umuntu onesidoda, wena mfana uyasangana wena. Sangana impela nje. Singomakhanya sokutshela ukuthi uyasihlanyela wena. Uyasihlanyela. Kuze kubizwe ama-sperms ngokuthi isidoda nje, leyo nto isukela ekutheni ama-sperms vele abasendodeni. Uyabo? Kuze kuthiwe ngezulu nje, ngezulu ama-sperms akusona isidoda. Ngezulu nje ama-sperms akusona isidoda. Uyabo? Ngezulu ama-sperms uketshezi. Ama-sperms nje ngezulu uketshezi akusona nje isidoda. Yanje ukuzosiqambela amanga nisithathela ama-chance la ukuthi sikhuluma ingisi la ko social media, akusho ukuthi asisalwazi ulimi kanye nemvelaphi yolimi. Yanje ukuzosikwitizela ngeinkondlo la nilona izoba izimbongi la. Nilona izoba izimbongi lana nifune ukuthi hayi basekukhulume uNdlandlalazi yomkhonyovu, hayi kusuke sekuphelele phela akekho umuntu owazi isiZulu nje. Wakutshela ubani lokho? Ukuthatha phi lokho ukuthi wena ngoba naku imbongi sekuwena owazi isinguni? Hayi lutho, khohlwa baba. La sizokutshela singomakhanya thina, sizokutshela baba ukuthi uyadakwa nje, ayikho lento sitshela yona. Uyasangana nje, uyanhlanhlatha, uyabona? Uyanhlanhlatha, ayikho lento sitshela yona. Inkosi yesizwe isigaba esiyimele leso, engesona esikaNombani. Uyabo? Related to a blood. Yingakho kuthiwa inkosi yesizwe iyazalwa ngoba i-DNA inkosi yesizwe. Now awukwazi ukuzohlanganisa into ephathelene nobukhosi uzoyihlanganisa nobunomzane ngoba ubunomzane nombani umuntu uyabo umnomzane as long as eganisile. As long as nje eganisile. Uyabo? Ingane yakhe iganile noma ingane yakhe yomfana iganiwe, lo umnomzane. Ngeke nilona isirobhe la, nisirobhe nangeinkondlo, nisirobhe ngobumbongi bese kuthiwa hayi ke sizolala phansi ke ngoba sekukhulume imbongi. Oh Ndlandlalazi yomkhonyovu lutho kade